Ngibingelele-ke babukeli emakhaya, ngibingelela phansi kohlelo lwethu Umgwazelo. Babukeli emakhaya, ngibingelelana ingwenya edle ezinye ingwenya. Babukeli-ke namhlanje sibhalelwe umama, kodwa usicelile ukuthi singamvezi uzoya ingane yakhe kubaba. Isizathu-ke salokho uchazile umama ukuthi usebenza ngabantu and usebenzela ugovernment, so akathandi ukuvela kulezi zinto ezikanje. Kodwa-ke babukeli nani niyazi anginawo amaningi angile ngamaningi, ake sinikeleni khona. Before sinikeleni khona babukeli-ke cela ningakhohlwa ukusubscribe ni-like. Babukeli kungiyazisola aphumile-ke ama-episode lawa ebesiwafaka la ekhaya ama-highlights ukuthini simbonise ukuthi nangale kwenye futhi i-channel yethu ngiyazisola. Ufuna ukubhala ubhalele khona kungiyazisola, noma unenkinga yobaba wengane ongondli, unenkinga nje ey'phathelene mhlambe ufuna ukusizwa somewhere noma ufuna ukwenzelwa something, uyasibhalela-ke kuwona ungiyazisola. Kodwa laba basuke begwazile sebetshelwa sekuthiwa bona ngeke basayithola imali yabo back, ngicela nibhalele khona la ekhaya Umgwazelo. Abaningi-ke bayayazi-ke inamba yethu and sike siyifake futhi nakona ama-comment. Babukeli ngithi-ke ake sinikeleni khona. Nazo-ke baba, hamba kanjani? Indawo zishapha namakamera nafana amakamera ukhuluma nawe mfethu. Hayi kabi size kuwena mfethu. Hayi kabi. Kumayelana nani mfethu? Angithi umshana yamazi? Ya umshana wami lo ngamazi. Size kuwena-ke mfethu. Mfethu ngazongithusa namakamera. Ima lalela mfethu. Uyazi ukuthi lesi sicapha sosifaka inqindi esiphuzi. Uyazi. Wabaleka yini wavala la ubalekela. Sizongilandela amakamera nifuna. Ayikho lo sicela ukungena mfethu. Baba. Singalinge. Lalela ngongonyane mfethu ungasithathi kanje. Singalinge sixabane. Sicela usingenise. Ukhuluma nawe ankele. Ufunani mshana wami? Asingene mfethu. Mshana ufunani? Lalela mfethu, lalela. Bafethu ngiyabhizi la ngiyashanela futhi uzongifakela namakamera yini mshana wami? Yini mshana wami? Hamba kanjani baba? Siyaphila bafethu njalo. Bese acela usiboleke izinto zokuhlala. Bafethu kumayelana nani ngize nginikeze izinto zokuhlala. Singahlala sikhulumele ngaphandle lena sikhulumele ngaphandle. Cha, sifuna mshana wami la ndini yabo ukuthi kuma phethu kana angishanele ngizongibonisa nabantu ngizongibonisa kubuka nalento zami ngiyaqamba ukuthi lento singenwa amaphoyisa la ngizoboshwa mina. Kanjani? Hayi bafethu angahlala ngingivumeleni bafethu angivumeli. Ya kahle baba, size kuwena la. Yize ukuthi size ngani. Cela ukuzwa mfethu. Okay. Sicela ukuhlala phansi. Ngeke sivesane nje, sicela usiboleke izinto zokuhlala. Mfethu cela mfethu sisasele isihlalo lesi mfethu. Nasi singile. Wena mshana wami, sungijoyela kabi usuzongifikela nabantu lana. Indaba. Cupha la mshana, cupha la. Angizokungizwa. Sondela la iduzana. Angizokungizwa. Kunjani ba? Siyaphila. Sicela uhlalele phansi, siyazi ukuthi kwakho. Kodwa vele uyalingana vele nathi. Hayi bafo sekuyimthetho sengizoshayela imithetho wena. Kodwa wakhona nje nihlele ezihlalweni nje fangabe ngabe nihlele phansi. vele uyalingana nathi Fangabe sihlele ezihlalweni. Uzongilandela igora lana wena. Mfethu. Uzongijoyela kabi. Okay. Mfethu, Mshana fanele ngiyolandela ibala yami. Angicabanga nje ukukhuluma nje ankele musho isikhathi angabe sisho lento esishoyo mase siyahamba. Na mshana wami ngithusa uzoqhamuka namakamera azi amakamera thina sisebenza ngawo. Okay mfethu, ngicela uqale ngiyithuze mina ngingwenye ihlezini. Hamba ngaphansi kohlelo Umgwazelo. Sibhalelwe uMakamshana. Wathi unenkinga nawe kodwa akathandi yena umama ukuvela. Ngoba manje umsebenzi wakhe uyamphoqa ukuthini angaveli. Uma wabona ngoba unenamba yakho indaba Mase kuza mase umshana iyachaza ukuthi sizeleni lana. Wena washeshe wagcuma nje, wena wazini. Ngizokungizwa. Mshana, ngicela ukuthi uchaze ukuthi njengoba sila nje size ngani. Ibrazo ankele yafika lapha ekhaya.
yathini lapha ekhaya kwi-holiday kuyaqasha emsebenzini cause mina ngumuntu osanda kuqeda isikole yabo ngisanda kuqeda i-matric wathini kuyaqasha emsebenzini uzongifaka ya kwasekwenza kanjani khuleka ungamsabi khuleka u-ankeli wacela u-2500 kwi-holiday 2500 ufuna ukuphika yini lokho ankeli 2500 ufuna ukuphika yini lokho ankeli linda khuluma ya uchaza wacela u-2500 u-ankeli kwi-holiday wathini cela mnike u-2500 kuyaqasha emsebenzini wakhe cause mina ngumshana wakhe uzomfaka emsebenzini wakhe oledi la ngaba nankinga cause vele u-ankeli naye isihlobeni naye yabo wamnika u-2500 cause uyamthemba umalume wami ngumuntu engibuye ngiphile naye la wamnika u-2500 wamnika nini wamnika kwakuFebruary last year uFebruary uqala futhi nakhona uFebruary kuze kube manje mina ngisalinde ukuthi u-ankeli angifake emsebenzini akaze angifake mengimfonela u-ankeli ingcingo zakhe ezinye ingcingo zakhe akayibambi mengimfonela mshanami mfonela nini khona la ngamfonela khona mshanami yabo amaphosa amlenza cha ankeli ngisachaza ankeli ngiqeda ankeli khona la ngakufonela khona ankeli ngathini ankeli wangithembisa ukuthi uzongifaka emsebenzini ankeli namanje ngisalindile kwenzakalani wathini wena wathi wena ankeli hayi mshanami relax mshanami kusadiliza umsebenzini wakho ngathula ngarelaxa futhi mhlambe lento yangijoyela ankeli ngalalela ankeli angaze ngikhulume naye ngakhuluma noma sayangixaka manje yena mase ezohambela ngalena uphuma wakho wabena ngangade ngikhulume nomzali wakho uma ukhona khona la around angithi ngiyachaza bafo ukuthi umama ubalekela ukuthi mayevela kodwa nawe mshanami bungeke sika silungise ngenye indlela lento sizongifaka namakhamera bese ngeke size silungise ngenye indlela hayi ankeli angithi phela ankeli ubomqonda yini uyazi bafo ngizozehlisa nje hayi unje vele ankeli ngiyamazi unabo iqili vele nasekhaya bamazi uthi uyiqili ikhulume nje ivara mfethu kuko konke asekubekile umshana akukho engikuphikayo yabo kodwa inhlanganiso yethu yonke ukuthi kuze kuplaneke ukuthi sikhuluma nabazali bakhe wayengekho wawungekho mshana ngangingekho mina ngezwe ngeolile uyangixaka manje yena bese osehamba phambili yabona ngoba thina sithi senze izinto sibadala izingane zifuna ukwenza ngendlela yakhe yabo njengamanje uzongiveza uzongiveza kubani uyacabanga manje ukuthi wena akafani ufana nomuntu exactly lo othela inhlabathi ekudlini kwami uyacabanga ipapa lami manje njengoba mina ngaziwa mina manje emsebenzini mawucabanga abantu ukuthi bazongithatha kanjani lento ayenza uyangihlaza uyazi awufanganike esipaneni umfanganike esipaneni mina umfana sasisingakanani isikhathi leswathi wena uzongifaka esipaneni angikwazi ukuthi ngingathi ngiphendule sesingakanani mfana sasingakanani isikhathi wathi uzongifaka esipaneni from last year ngoFebruary uqala uFebruary wathi wena uzongifaka esipaneni wena wacela 2500 kwi-oled bafo njengoba ngishilo ekuqaleni ngathi mfethu lento angiyiphiki yabo into engixaka kakhulu yiwena oseforward oseqhamuka ngale engabe lento vele iqhamukaphi ngomzali wena wakhona umfihleleni uma njengoba kushiwo njengoba umuntu osebenza ngabantu akafuni ukuvela phambi kwalokhuzi kumakhamera mina kodwa sami isithunzi kanjani phela mina esami uyaveza mina siyakuveza wena wolile phela imali nayo siyakuveza ndingimali yakho ukuze singeke sikuveze yabona mfana yeba akahloniphi lo ngifuna imali yami ngifuna imali yami ngifuna imali yami imake beke ungishaya ukuthi ngifuna imali yami usumshayelana umshana ukuthi uyangixasula ngoba yazini akahloniphi lo mfana lo lethi imali yami lethi imali yami ngithatha kancane lethi imali yami bafowethu angiphiki yabo ngumuntu nami kushuthi kumele udlale ngabanye wena sikhala nokuqhaphaza i-oled uqhaphaza i-oled nasikhala bongibiza ngegama lethi imali ye-oled lethi imali ye-oled ngikubingelela wathi uzongifaka esipanini wena namanje usangifaka esipanini namanje usangifaka esipanini wena wathi uzongifaka emsebenzini mina yabo ngoba mhlawumbe ingoma abangekho abafana ekhaya
even noma ngathiwa sengiyathanda ukuthi le ntwana-ke ngizame ukuthi ngiyibuyisele imali yakhe ngizoyithola manje na ngizoqashwa manje ngikephi la ngizoqashwa khona manje ngoba mina ngivele awusebenzi uzongifaka ilambu lokuthi lo uyasebenza lohlezi ngimbona futhi ebuya emsebenzini nakuqondana naye ngimbone lo uyasebenza la makhamera yabo lona niwacishe la makhamera ukuze futhi nami ngizokwazi ukuthi ngikhulume ngikwazi nokuvikela phela le nkampani le engangizomfaka kuyona uyacabanga manje mase kuthiwa ngiwahlaza leyo nkampani khona abantu bathole imisebenzi umfana usevani ufika la uzothi yena wamokola la mndeni ukhona imisebenzi emokolisayo ngoba usuzongihlanza nje uyangibophisa wona uyangiqeda ukhona imisebenzi omokolelwayo bemele vele yabo nje makuthiwa kuyangami ngabe ngihamba nawe manje yabona yena mase kuthiwa mfethu yabo ikhona enye indlela esingayilungisa ngayo ucisha amakhamera yasiyenza yabona ukuze sikwazi ukuthi mfethu yini wena wafuna ukucisha amakhamera ukuze mfethu sizokwazi ukuthi silungise lento mfethu asilungise imali into ezokwenza ukuthi silungise lento ukuthi wena ukhiphe imali yami kuphela yonto esizokwazi ingane zami ngicabangela manje mina ngizoyithathaphi manje ngoba mina ngwasebenzi wena uhlezi ufokusela igqoka overlap blue wande emsebenzini bafo esipanini yabo njengoba esheswi igqoka ama-overlap blue uqinisile kodwa lapha esipanini mfethu kunama short time yabo leyo nami ngangifisa ukuthi umfana angene emsebenzini namanje ngisafisa ukuthi angene emsebenzini kuyikona ukuthi uyazi ukuthi ayikho into esengizoyikhuluma naye ngoba sengiqhamukele namakhamera uthi into engiyanyisa kakhulu ayikho into esengizoyikhuluma naye kanti mase uqhamuke kahle athi malume sengibekezela isikhathi eside kunini ngangifika kwana ngitshela isikhathi eside ngishaya kunini ngangifika kwana ngoba sizongishaya uhlanganile lapha emgaqweni nawe ongakhuluma yonke lama nonsense awakhulumayo yabona ukuthi uzongishaya manje uyamshaya hayi intwana ngishaya kodwa mawuthi yaphuma esandleni ufuna ukwenza ngane sinamanje ufuna ungishaya manje hayi ngakhahleleka wokuthi phela nawe uyiskora mhlawumbe mina ngikunqina yabona wena ngokunganqina uyiqhuba mina ngeke kusekuseni manje hawu ikhona indlela esingayilungisa ngabo ngoba ngisho ngicisha namakhamera ngiyanicela cisha namakhamera khona kamera kucisha leyo into imali yami kuphela nakhona mfethu lezi izitolo lezi ngihlanganisisa ukuthi kunama short time esipanini so ngineyintwana ngineyingane kunabantu engibasupportayo so nami ngiyayizamela la kube khona mfethu ama-cent yabo ngeke ngize mfethu nami ngichaze into eningi vele seningigwahlazile izwe lonke liyabuka liyabona ukuthi nazi imfanelo yabo ngizothini ngoba nami ngiyaphana angitshontshi naye ngangenzela ukuthi ayeke ubusithene ayeke ukubhena insango ngifake emsebenzini sebona ukuthi yena usile manje sengiqhamukela ngawo amafoni amangaka mfethu amafoni ami lawo amafoni ami amangaka uthangisha amafoni ama-iPhone kodwa imali yami akayikhokhi ngiyasebenza ngiyazama sikhokhe imali yami ngoba kanjani mfethu awusichazele bona senifuna okungaphezulu ke manje yabona senifuna okungaphezulu yabona imizamo yami engiyizamela yona engiyiphandela uyazama ayikho inkinga ke bras ungenza isilimo almost inyaka wonke uyaphela manje February uyaphela ngizwela ulimi lengane kodwa ngibiza ngesilimo ungenza isilimo bafuna uneyingane zangathi isilimo uthe ungenza isilimo mina musothi ngithe usilima wena ngizothula mina mhlawumbe wena bafo ngoba phela ngithi nina niyazi wena imali niyazi wena uthe mina awunginqeni angithi uthe umshana uyiqoqo kodwa mntaka baba bengingeve nami ngoba ngihlosa ukuthi kuze kufike la cha wena ukushilo angena mina mfethu umuntu ohlaza okay angena futhi umuntu mfethu ekhanda mhlawumbe engazuthi nje akuthathi kodwa umshana besenza kanje besenza kanje umshana ngazuthi uzobona enye almost unyaka wonke ukuthi uzongifaka emsebenzini wemfethu awuchazele imali kamshana kwenza ngeke singazodlala ngathi ngiyangena emsebenzini noma ngifuna imali yami umshana bengingangcono mase kuthiwa ubefike noma wakhe njengoba ningizwile bafethu angiphiki ngangcothi mhlawumbe befike noma wakhe sixoxe lento sibone uma akazama ukuthinta uma akazama ukuthinta angibambi inamba engingazazi mina bonke abantu enginabo la emafonini inamba ngibhalile musuzongifonela la ebusuku nami ngihla ungifonela ngo-private shuthi isigebengu njengoba ungabambi inamba zabantu inamba mawufonelwa inamba inomiphi inamba ongayazi wena bafo uyayibamba wazi mhlawumbe inamba omsebenzi leyo utwana suyangifundisa ngempilo ukuthi ngenze njani suyangifundisa ngempilo ukuthi ngenze njani
bafowethu ngathi nizazi nizofunani Sofuna wena imali ntwana yami. imali yakho Mina ngizofuna imali yami, ngiyazazi kodwa ngizofuna. hayi ngale Ngizofuna imali yami. usuhlaze Eyiphi into engizothola ngayo ungayithola ungayitholanga le mali yakho Futhi phela ungayithola imali, le TV ngiyayithatha. Sengagcine ngayitholanga. Mina le TV ngiyayithatha mangishuthu kumele mengayithola. awuthatha ubone Uncle uzokhuluma ngizoyithatha i-TV kuleyo. Ngizoyithatha uncle le TV. Hawu, ngangihlale wena ngenza isilimo. Mshana. Uthi lo yangicika la uncle, yangicika uncle, ngenza isilimo. Wenza mina wenza mina isilimo wenza OLED. Wena kahle uyimisele njengamanje. Yini okufunayo umsebenzi noma ufuna imali? Ngisafuna umsebenzi. Angisafuna umsebenzi. Ngiyamuzwa. Kuhlekile ngifaka emsebenzini. Umuntu unyaka wonke ngifaka emsebenzini. qhubeka abe usikhothi Namanje usadiliza emsebenzini na. ufuna ukuqhubeka Omuntu lomsebenzi udiliza unyaka wonke ongaqali. Omuntu lomsebenzi udiliza unyaka wonke ongaqali. ngidayisele ingane engaka Lalela-ke mfethu. ngidayisele ingane engaka Okay, lalela. Sicela ukuthi Imali yami uncle. into zakhe mase sihlukana. akangise enkantolo Kanjani? akangise enkantolo Ngeke ukubone lo. akangise enkantolo Ngeke unathatha iqala hambani nilanda amaphoyisa-ke ngcono ke azongibopha-ke amaphoyisa angempela angibopha amaphoyisa angempela ngoba nina nabo ukudlala nje ngiyanyeka nje nginivulelile nje la ngoba nginivulele niyangibasela nje yabona niyangibasela wena mfana hambe ulanda amaphoyisa angempela Lakho amaphoyisa ngizwala mina abangifike nabo manje. Sohamba nemali yami namhlanje. Sohamba nayo imali yami. Mongayikho imali yami ithi hamba nayo ithi nayo nefenda. ngiyadleka-ke ngidleke phela Baba. mewukuthi ngumqabhiso-ke Cela ukhiphe imali entwana. Yini engathi wena engathi uyabhampa wena. hayi angiphambi mani Pho manje wenzani? angiphambi Okay, sicela usikhiphele imali entwana mfethu. intwana ingayithola imali yayo kodwa anginawo u-2.5 manje ngingayavulela intwana yayo kodwa not this Hayi uncle. Ngifuna yonke imali yami iphelele. Ngangitshethe ungafulela imali mina. Ngifuna yonke iphelele. Awuchazi uzoyithola kanjani? Sonke lesikhathi ungayikhokhi imali imali yami. Bungangifanga emsebenzini. Awusebenzi kanjani manje? ngihlele ekhaya kwamanje ngihlele ekhaya Wena ngizama ukubona ukuvana neblue. Hey lalela wena sanda ukubona ukuvana neblue wena emsebenzini. mewukuthi kushoda abantu siyafonela siyalaliswa yabo ngilele manje yabo ngeke uze ungitshele ukuthi ngiyasebenza esontweni Kanti oyishona ngingena imali kathathu yakho mshana. Wayishona saphi? mina ngiboshiwe ngiqediwe la sengiwahlanza yonke into sengikhiphe yonke into ngiyashuthwa ngalana fethu njengoba ngishilo lasekuqaleni ukuthi akucishwa amakhamera siyixoxeni kahle lento mina ayikho into ongayibamba la endlini Nayo i-TV ngayibamba. Nginawo amandla okuyiqukula i-TV. kanjani Mungayikhokhi imali yami ngihamba nayo i-TV. kanjani Kodwa mina ngifuna imali yami ilale ekhaya. Mshana. Kahle i-TV ingazothi incane. Thina engazothi ngeke. Hayi, angithatha i-TV kuphela. Ngiyangithatha i-TV kuphela. Ngisho amafoni ngizowathatha amafoni. fethu le yazi imalini Angiyazi imali. yazi imalini Angiyazi. angifuni ukuthi ngikuchazele Avala ngendaba lekhasi yayo kodwa ngizoyithatha. Lalela. Nokuthi awuyikhokhi imali yami nje. Ngisekuzobe yami. Yabona amafoni onke siwabona la endlini. fethu Sihamba nawo. maphi hayi uyaganga Ngiyakutshela ke. hayi uyaganga Khuleka. hayi uyaganga baba kuzofa umuntu Hayibo. kuzofa umuntu amafoni nje yami nje akahlangani imali yakhe lo mfana lo ngizomkhokhela Nini? ngizomkhokhela imali yakhe Nini? Lalela mfethu. Makuwukuthi uyahluleka ukukhipha manje imali kaMshana. Bambisa ngasamthing kumshana. Ngeke sizwe ngawo. Makuwukuthi anginayo mina ifoni engaphansi kwa-2000 kula mafoni manje uqonda ukuthini? ngizomhleplela imali yakhe Hayi Yes, uyaqhoma kanayo. Nini uzomhlephelela nini? Engaphansi kwa-2000 la mafoni awaphethe kodwa imali yami awuyikhokhile. Uzomhlephelela nini? Uyaqhoma, uzuyamkhomela. Awunayo ifoni engaphansi kwa-2000. ngolesihlanu akafike zolanda imali yakhe Ayikho Hayi. lento. Sifuna Wawuhlezi nani? Wawuhlezi ukuthi angifike ngosuku olukuthi uphinde ungakutholi bengifike. Ungakutholi. Uhlaza kasho nje ungenza isilima lo uyazi ungeke ngimthole bese ngifike. Ungenza isilima. ngibulaleni Hayi, sikubulele leni. Ngiyafuna imali yami. ngakushisa ngadiliza le ndlu yami Ngangiphendula ukumbulala. Ngangiqala ukubulala ngawe. sengadiliza le ndlu ngo-2.5 ngibaleka uzomnikeza Hayi, ngifuna imali yami. Imake kahle kahle wena wawumskema noma wawumthembisa umsebenzi umshana. ngangingamskem baba Wawumenza. Hayi, lo hlambe wabona mhlambe ngimphatha kakhulu ekhaya. angifisi ukuthi angene emsebenzini ngokuthi vele nganginabo ubudlelwane ne-audit lakhe
Ubudlelwano obunjani mhlambe umunga isiZulu mfethu ngoba ngisiqoshamisile nje ngathi mfethu ubudlelwane nawe bamba kanti yazi lo yazi lo ngithi ubudlelwane engasebenzi lo wesizwe oledi lo engasebenzi wawusizwe oledi uhlala ekhaya wena ungakasebenzi ungakayakhi yonke le ndlu le bawulo wena Skara ngikhuluma nawe Skara ngikhuluma nawe hawu imanga umfowethu ngazi khona la ngibuye ngazothi ngiyalahleka khona uyakhohlwa lo ufike lo ngicanga kwafunda u5 la kade ngithandana noma wakhe hawu kanti akusisihlobo lesi kade ngithandana kufihleliwe lo kuyimpasa kwamanje ngoba kungizela kanje ungizela nje yabo kuyabayisa bengisazokufaka emsebenzini ngoba ubaba wakho omncane angisazokufaka emsebenzini usuchaphaza uma wakhe ngoba ubaba wakho omncane bengingafuni ukumtshela lokho ngoba bengimhlonipha yabo bengisazomfaka emsebenzini ucabanga ukuthi indaba wena mfethu ngabasukela yabo ingoba ngangazi ukuthi ukhona uconnection ngangifuna ukuthi umfana athi ukuthuthukisile angafani nalabafana bonke basesitratini ababhemithana manje yena akayicabanganga le ingakho ngobuza ukuthi uma wakhe uyayazi yini le engathi lapho uyiqhamukele yena no ukhona uma wakhe ukhona kuyena sikho isidingo sokuthi singaya kuma wakhe ngisiboni hawa ngithi uthe wena uwamtshafaza nje abeze la kumina kanjani angithi siyachaza ukuthi uma wakhe angeke akwazi ukuvela kuma camera mina njengoba sengivelile sengihlazekile nafanele abona anginakelele sebenzisi shuthi phela mfethu mawungibiza ngeqola mfethu uyazi mfethu awungiboni shuthi ungibiza yabo mawuthi ngiyiqola ungibiza ngenye mfethu kanti niqola kwisimali yami ungibiza ngenye into mawuthi uyiqola yabona mfethu into ongicasula kakhulu mfana wami ufike la umncane ngakuzama njengoba ukhulile usukhulile nje ukhuliswe yimina ingakho kumele ungiqole kanje ngoba ngikhuliswa wena ingakho kumele ungiqole ngoba ngikhuliswa wena ukuthi uma ngaba uzavanga waba ingakho kumele ungiqole ngiyana njalo ngasangikhuliswa wena ethi bafo indlela ngayo nengimgayo la endlini ayikho into ezophuma usuyasitshela ukuthi wena ugcina ayikho into ezophuma uyasitshela ukuthi uyadlala wena ayikho imali yami ngiyifuna ngizoze ngiwahlaza izinto la kuphuma ezinye izinto okokuqala ngine-from wayibamba leyo nto phela yabo uma ucabanga nje ngoba manje izoyibona lena asinendaba mina ebudlelwaneni bami ingako ngithi wena phela uwahlazile thina sihlangane uyena uma wakhe kufanele enzela naye avele abonakale ngingashi ngedwa kushuthi kahle khona imani game oyidlalayo angazi buza sona lesihlakaniphi ngibuze ba wena nje wena othi umameleze naye ngendlela esengishiselwa ngayo uhleli nasefrijini lami ngike ngivule lapho ngishayise ngomoya nginayo aircon uhleli uvalelwe isikora mhlambe kwakho kunama aircon lapho ingane zakho futhi wasikhulumela isitori manje sihlangana nalento ekhulumayo sisengemali kamshala la awenza iplan ukuthi kumnike something angazi bafuthi mina kuzofika isikhathi la ukuthi khona ngazi mhlawumbe angisaniphenduli noma mhlawumbe kangazi wemfethu yabo khona nama laptop ngizoke ngiyi ngikhona nebhetri lemoto la ngidayise egarage leli bhetri ayikho inkinga nama joystick joystick la yayisawungele ngifuna imali yami ngizothi ngifonele uThabana hayi mfethu asinankinga nabo sebengijoyela kana ayikho inkinga mfethu kulenda phone asinankinga alright asibe sixoxa yini niqoqayo mfethu uthe uyafona yini niqoqayo kanjani hayi unamba abantu bafuna ukubona hayi masothatha yonke thatha ney'tolo thatha nesikhathini sakhe uthatha iy'tolo hayi baba mfethu hayi baba mfethu hayi ima nangu umuntu bo uyasiwa woza ngaphi asifuni ukukhulela izinto zakho hayi bo sakhona ngunyane manje hayi bo awuze lethi imali yami ankele uma ukuthi awufuni uthatha izinto zakho lethi imali yami ngishiya izinto zakho asifuni ukukulibazela izinto zakho woza ngaphi ngizongibamba inkunzi hayi ayikho inkunzi abantu abantu inkunzi senzile imali awungiqala futhi ungavona ufuna imali ngowakini uyazi hayi bafethu hayi ungayingeni asiboleka iproject musani baba thatha iproject ukuyenza nangokunyane sijwayela kakhulu
Ah, ne-TV ngiyayifuna ne-TV. Ne-TV ngihamba nayo i-TV. Lo imali yami uzokhipha. Uma kuthi ungayikhiphi kuzomnyama sonke ungayikhokhi imali yami 2 weeks. Ngiyayidayisa zonke lezi zinto lezi. Azongijwayela wena. Azongijwayela wena. Lebhethule moto Azongijwayela wena. na ebhethule moto lapho hamba nalo nalo Nami izinto seyithatha zimalini lezi zinto seyithatha. Zimalini lezi zinto seyithatha lona. Asihlangane nje asakufanisha. Bethatha into zami. Bomakhelwane bethatha into zami. Abafethu bethatha into imalini losuyithatha. Asambeni mshaka. Ungakuyisihlanu lezi zakhe. Ngeke losijwayela kahle. Sesiyaqwatsela. Bomshana. Yabona mshana. hayi noma ngasala naye Ezamalini izinto ayithathayo mshana. Ezamalini izinto ayithathayo mshana. Thatha ne-laptop. Ezamalini izinto eniyithathayo. Asihlangane nalokho baba. Ezamalini Izoyima iphelele leyo zinto lapho. Ezamalini izinto eniyithathayo. Awusuke lapha ethi awutho yini manje. Ezamalini izinto eniyithathayo bafethu. Ezamalini izinto eniyithathayo. Yabona Ezamalini izinto noma eniyithathayo. usukhokhela umhlali imali yakhe uzobe usubuya ukuthi uzothola ke into zakho. Isayinwa leyo. Kanjani? Isayinwa leyo. Angithi uyibonile into zakhe ayithathile. Ngiyazazi zonke ayikho into engingayazi la endlini. Meke wabuyisa imali yakhe ke ila uzobuyela khona into zakho. Wena bazosijwayela kafuthi wena. Kodwa bafethu nani bafethu sengaze nize kanjena bafethu. Sengaze nize kanje bafethu ngizothatha into zami. Le ntwana le imali yakho engizokhokhela kancane kancane futhi izihlangane imali yakho fethu. Nginey'ngane fethu nami la ngiyaphandle uyabona nawe la endlini fethu akufakiwe ushamathayi kufanele ngifake amathali fethu. Yabona fethu ngoba ethatha lezi angazi ukuthi ungakhuluma ingane-ke phona ayikahle. angithi manje singizela namakhamera nje fethu kanjena. Yini usuzama ungigoqa yini? No angikugoqi. Pho manje yini? Fethu into zale ntwana fethu ngizoyilungisela futhi imali yakho. Pho ubungakhulumi ngani? Ngizoyilungisela. Ngoba sithatha fethu imali fethu kanje sithatha nemali e-wrong fethu. Yabona nje manje nje mfana angizohlanganisa. Hey uzani? Wena ngishilo kanje. hayi lezi zinto lo ngiyayithola le futhi ngathi kusashoda futhi Ayikho leyo. nale family Ayikho ngifuna ayikho ukuthi leyo. Ayikho ufuna ukukhombisa ukuthi nani lento yenza yabona njengoba kade ukhuluma nami. into yenza ufuna ukukhombisa ukuthi ungayenza nami hawu Khuluma. nokuthi ungiqole kanje nami mina ngiqolela iphi-ke kubuka-ke wena-ke buka izinto wenze shonga lenzi iphutha. hayi Buyisela u-1.5. ngifuna 2,500 Imaphothweni uthe awungisaphi. ebhethri kusale kanjani lena lela bhethri lemoto Ishiyele lapho bafai. Phakeme umoya mfethu. Yawehlisa manje futhi umoya. Yawehlisa manje. Asambeni mshana. Hayi ke mfethu uyothi mawusubuyise into zakho into imali zomshana. yakho yoyithola Imali mshana. Imaphela ungako i-charger e-laptop. Charger yani manje. Ayinayo charger. Impela ayinayo charger la laptop. Charger laptop. namajostik Ayikho. Kanti uyenzani wena? Kanti lezi zinto uyidlala yini? Hayi. ziyokhokha imali yami Hawu. Yajwayela wena. Asambeni. Qala nje emsebenzini sekufika amakhamera. Oh. Qala nje inyanga eyodwa ngaqeda isho 2 months sekufika amakhamera. Kade uyasebenza. Yitoho ubudlelana. Yithenda kuyitoho sekufika amakhamera. Hawu. Lo uwanja ingane yomunye ugogo lo gogo ahlala naye la obugogo wakho nengane yakhe leli khandi khulu. Yamuzwa. Ingathi Uhlala nomuntu lo. Sesi. Wathi ingane engazone zakhe. Mfethu. ngibona Mfethu. Wathi ingane engazone zakhe lo uhlala nomuntu ukade ayehola la unamanga futhi ukuthi usanda kuqala emsebenzini. Qale last year. Mfethu. Kantini usenze. ezohamba le gora zakho. Igora ihambe izohlezi zikhona. Kantini usenze. Ayizohamba le gora. Bafethu nihlezi nihamba nini? Kanti mfethu kanti Igora zizohlezi zikhona wena uzoyonja nini ingane? Nihlezi nihamba nayo. Uzoyonja nini ingane? kade awusichazele into eklini mfethu ukuthi njengoba ngihleli la mina wena ubona uPopayi uthini kumina manje umuthi wena unenyanga uqala ukusebenza
eqamba amanga. uthi Bangitshela phela abantu bashilo futhi uthi namhlanje uzobe off ngakho ngifele ikora zami. Ezakho. Ezami igoma. Lo la ngasekhaya bambona ebusuku ephelezelwa abafana. Obani. Futhi ngiyezwa nangamahemhem ukuthi lengane le kuthiwa kuyona yami. uthe wena Ingakho ngiqinisa inyawo nami. uthe wena sifika la uhola u350 pho manje nisenzile uyasebenza Ngisanda kuqala nje ngoFebruary nje njengoba kade uqalile uFebruary ngiqali angaho ngisho ukuba. Unamanga. Qale ngoFebruary ngaho ngisho. Unamanga wondla lokho la ahlala naye la ugogo wakho. angithi uhlala necheri la Hayibo. Ngihlala bafu wena uke wayibona ichere ufika la. Uhlala nayo. Khona ichere ubonile wena ufika ke. Uhlala naye. Wena uzwa ngabantu. Cha abantu bangitshela phela. Bafona wavuma ushaya intombazana. Wagcina nini ukuthengela ingane? fethu Izothi 6 years. sobuya Wagcina la nini ukuthengela? ushayele nosisi Hawu bafate ngishaya manje. kahle wena Ngehlile akakwenzi lutho nawo namakhamera bothi nje la ngasekhaya sengishaya intombazana nawo namakhamera. akakwenzi lutho akakwenzi Akwenza ngalutho. wena uthi ubiza ukushawa lento Ngeke ngasho athi aphume lo aphume. Wayengishaya Aphume naye. lo aphume lo. Noma cima ikhamera. noma imake noma wena ukhuluma ngokushaya lokho sokushaya Nami ngiyaqala futhi ngiyapheya. Kade ayingishaya lo bese dakiwe. Edaka utshwala. Akuye bese yaxolisa athi ingane. Medakiwe uthi ingane yakhe. Mangadakiwe yabaleka.